Lezigezi indaba ze-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili oswini namhlanje. AbakwaLuthuli bashaya amakhala ngenkosi entsha lihlehlile lokubulawa kwe-IFP eMfolozi kanti ubaba kwelokunukubeza nokubulala indodakazi. Ubuholi bobukhosi bakwaLuthuli eMgababa sebuveza ukuthi kabahambisani nesinqumo sokukhethwa kwenkosi Mazwe Endoda Luthuli okuqinisekiswe nguhulumeni wesifundazwe. Lokhu kuvele esithangameni sabezindaba eThekwini namuhla. Lesi thangami besibizwe abathi bamele izindlu ezine zasemathulini basola umnyango wezokubusa ngokubambisana neindaba zomdabu ngokubaqokela inkosi abathi bavumelananga ngaye emhlanganweni abawubamba emva kokukhothama kwenkosi uPhathisizwe Luthuli wakhothama ngoMashi kulonyaka. Njoba sizindlu zu4 indlu kaMnini indlu kaNgomane njoba ngikhuluma ngiphamwe endlini kaNgomane owakhethwa endlini kaMasese ekhethwa umuntu oqhamuka endlini kaMnini kubo kwayo inkosi ekhotheme zonke izindlu zamsekela. Iyona nkosi thina siyaziyo ekhethiwe umndeni. Leyo kuthiwa ikhona njoba sesiyofakana ngisho enkantolo asiyazi. Asibizwanga noma ikhethwa. Asazi lutho nje samathuli sizindlu zonke ikhethwa ukhokta na ukhokta akasasibizi ukuthi cha nina enakhetha lenkosi le ubusana aniphumeleli ngo1 no2 no3 no4 asitshelwanga lutho nje asazi yonke into enzeke emahlathini ezimobeni asazi lutho siyithola ngendaba. Bathi ukunikwa incwadi okanye isitifiketi kwenkosi Mazwi Wendoda Luthuli ngohulumeni wesifundazwe ngokwabo abakwemukeli ngoba kumhlangano womndeni ababanawo baqoka ubusane Luthuli ukuthi uyena ozongena ezicathulweni zenkosi ekhotheme. Bathi babiza umhlangano kepha indlu yenkosi ekhotheme ayizanga kulowo mhlangano. Kwazi bashaya isikhathi ukuthi kuyakhethwa manje bengafikile kushuthi ke akhetha amathuli ayikwakhetha mina kodwa mina ngangimele njani noSishalo akhetha amathuli akhetha ubusani Luthuli wendlu kaMasese. Bathi isenzo sikahulumeni sebenze bafaka icala enkantolo enkulu ePietermaritzburg ngoba hambisana nesinqumo somnyango kanye uhulumeni bathi kwamanje basalinde ukuthi inkantolo ibanike usuku lokuthi kuzoqhubeka kanjani ngasi sicelo sabo. COGTA has never come to us to explain why our candidate was not successful. They have never responded to our grievances pertaining to this matter. They have never engaged the 4 houses as required by law and custom. Because of this malicious and irregular activity, we have opened a case. Let me be clear. COGTA will never appoint a king for us. Ngokosiko lesizwe sakwaLuthuli bathi bona inkosi ayiqokwa ngokozalo kepha kuvumelana izindlu ngegama lomuntu okumele angene esihlalweni. Ngodaba Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Inkantolo kaMantshi yaseMpangeni isichitheke isicelo sebheyili sikalo wosola ngokudubula abulala ishoshovu se-IFP ngaphansi kumasipala uMfolozi uSakhile Biyela. Umsolo uThembelani Mngomezulu uzogcina kwesitokisini ukuze kuba abashushisi kuleli cala bakhipha isinqumo esiceleni sakhe sebheyili ngemuva kokuhlanganisa ke ubufakazi bakhe obuphambanayo nobombuso. Umsolo uThembelani Mngomezulu ubhekene namacala amahlanu okubala lokubulala kanye lokukhomba ngesibhamu. Inkantolo yaMantshi yaseMpangeni ihlehlisele umhla zi-3 kuAgasti ukulala isicelo sakhe sebheyili lapho abashushisi kuleli cala bezokhipha isinqumo ngobufakazi bukaMsolo obungafani nobombuso. Umsolo ubufakazini bakhe uthi wadubula umufi ngoba ezama ukuzivikela kanti umbuso uthi umsolwa uyena wahlasela umufi wamdubula. Umndeni kamufi uthi unethemba lokuthi umthetho uzodlala indima yawo umsolo ephadle ejele. Thina siwumndeni ave kubhlungu lokho kwenzeka noma simbona lo muntu osifesa nje ukumgwenya bese kusho khona ukuthi umthetho awusivumeli ukuthi siyiphathele wona ngezandla kodwa nje sife sihamba ngomfana ozalwa ubhuti
okusithokozisayo ukuthi uyayinqatshelwa ibail kusho ukuthi noma kungeke kumvusa umfowethu lokho kodwa umfana kaBhuti lokho kodwa thina kuyasinika lokho ukuthi ijustice adlala indawo yayo. Lesi sigameko senze ngoFebruary kulonyaka ngemuva kwengxabano yabaphakathi kukaMsola noMufi abashayilisana kabi emgwaqeni ngamalungu omphakathi kanye neqembu leIFP kumasipala uMfolozi bephumile ukuzoseka umndeni wakabiyela enkantolo. Thina njengeqembu kusijabulisa impela ukuthi kusho ukuthi izinkantolo zakithi umuntu usengathembela kuzona ngoba uma ubuka indlela lento eyenzeka ngayo uyabona ukuthi umfowethu akusiyena umuntu ngempela okufanele aphile nabantu. So ke ithema iveza nanokuthi ivikela ufakazi ngoba siyafisa ufakazi bavikeleke kuleli icala and umuntu onesihluku ngendlela emangalisayo vele indawo yakhe yokuphila yiyo leyo ayiqalela yona. So ke sijabule kakhulu thina njengeqembu lenkathi ukuthi uzogcineka edokisini. IFP solo kumsolo ngokuqambela amanga enkantolo. Into ebizwa ngesibhamu ubengenayo and uma eyolanda labo mama abawu2 noma udadewethu lo noma wakhe ngangikwazi ukuthi yolanda labo bantu and abantu ayihamba nabemotini wabashiya bonke wangena umuntu wesilisa oyelaphana and akukho lapho ayikhombisa khona kodwa kwakubuzana nje umfowethu kahle kahle kanti ubani onecala phakathi kwethu then lapho umangalelwa bese emotini yakhe efike ekhipha isibhamu emdubula. Manje ke siyabuka nje ukuthi umuntu ngempela ongayena umuntu ofanele ukuphila nabantu. Izindabeni ze1 KZN TV kubi uNkosazana Mthembu empangeni. Unobhala weqembu leIFP kwisifundazwe KwaZulu-Natal uXolani Dube uthi ukwamukela amalunga amasha eqenjini kusho kokukhula kweqembu kanye nokuqinisekisa ukuthi ke imisebenzi yeqembu yabonakala emphakathini kusho lokhu ngenkathi ehambele isinge sasenquthu njengoba besinohlelo lokwamukela amalunga alinganiselwe kwama360 suka amaqenjini ehlukene. Unobhala weqembu leIFP esifundazweni KwaZulu-Natal uXolani Dube uthi kwamukela amalunga kusho ukukhula kweqembu leIFP. Ukukhula esikhambele namhlanje sizomukela amalunga amasha azojoyina iqembu lapha singeni sasenquthu nokuhambo ke oluhle nolubalekile ngoba iqembu ukukhula kwalo libona ukuthi lijoyinwa abantu abasha. Lo mdlalo wethu ke wepolitiki umdlalo oqonde ukushintsha impilo zabantu nokuguqula impilo zabantu kodwa kubalekile ukuthi uphunyolile iswazi inamba ukuthi ube nabantu abaningi abakwesekayo. So ke lokhu ukhomba ukuthi inquthu isingaba yenye indawo esithi ikulungele ngempela ukuya okhethweni likahulumeni kohulumeni basekhaya uma kukhona abantu ababona ukuthi kufanele bazojoyina iqembu lenkatha ngalesi sikhathi futhi kukhombisa ukuthi imisebenzi yobuholi bethu lapha kumasipala wasenquthu imisebenzi ephilayo nebonakalayo ngoba abantu ngeke babe nomuzwa wokuzojoyina iqembu umsebenzi walo ungabonakala. Kanti umgcini mafa waleli iqembu kwisifundazwe KwaZulu-Natal uLindokuhle Shabalala uthi abantu babona imisebenzi yaleli iqembu kule ndawo. Osukwini lanamhlanje bazojoyina iqembu lenkatha abathe bayabona ukuthi endaweni yakithi enquthu imisebenzi emihle yenziwe uhulumeni oholwa iqembu lenkatha bayabona ukuthi nabo fanele ukuthi bezosebenza nathi ukuze inquthu ikwazi ukuthuthuka ibe sesimene esikahle bayalithemba iqembu lenkatha bayabona ukuthi lona elingaba isixazululo ezinkingeni ezikhona endaweni yakithi enquthu. So namhlanje ke sizokwemukela wona. Uphinde waveza ukuba bayaqhubeka nezinhlelo zokunqoba ukhetho lohulumeni wasekhaya. Semalungiselelweni ke amakhulu ngamalunga eqembu lenkatha noma ngesiyingi seqembu lenkatha kanjalo nobuholi nje obahlukahlukene balapha enquthu ukulungiselela ukhetho esibheke kulomhla ka4 kaNovember. Siqalile ngomhla ka3 kwinyanga kaJune saba nomcimbi omkhulu lapho esasikade sithi khona siyaya okhethweni lapho kwakukhona uDeputy President weqembu lenkatha yenkululeko yesizwe ezokhuthaza amavolontiya enkatha ezokhuluma nabantu basenquthu ukuthi iqembu lenkatha likhona lisekhona namanje njengoba belikhona lezi umsebenzi wokuletha intuthuko emphakathini wasenquthu. Kanti omunye obuyele kuleli qembu uveza ukuba babuyele ngoba bebona indlela leli qembu liziphethe ngayo kule ndawo. Sokubuyela ku-IFP ukubuyela ekhaya akukho kusha sibuyele endaweni esiyazi kangcono ngoba sazi kahle ukuthi kwi-IFP kunobuntu umntwana wafundisa ubuntu wafundisa inhlonipho wafundisa uthando wafundisa ukuzakha nokuzenzela. Manje ke kwamanye amaqembu akutholi lokho engikukhulumayo ukuthola enkatheni kuphela
manje ke mawusenkatheni usufike kobaba ufike komama ufike kubafweni ufike kodadweni izona izathu ke ezenza ukuthi sibone ukuthi asibuyele ekhaya siyosebenza kanzima. Kubikuthobe kadladla ezindabeni ze1 KZN TV enquthu. Sithi shelele etolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukeleka indaba ze1 KZN TV nazi ke okuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Abakalithuli basha amakhala ngenkosi entsha lihlehlile lokubulawa kweIFP emfuluzi kanti ubaba kwelokunukubeza nokubulala indodakazi. Uveleke kafushane enkantolo yesifundi Scott Beck uSihle Ntshizo sola ngokubulala indodakazi yakhe eyineminyaka eyisikhombisa ubudala uSinesihle Khathi wasemahlongwa eplazini uMkhomazi kuward 99 ngaphansi kumasipala iTheku. uNtshiza wayengezelwe ke amanye amacala okubala ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nesihlava esingama21. Inkantolo ke ikhiphe umyalelo ukuthi ke kuqedwe lonke uphenyo ngaphambi kokuthi wonke amacala akhe aqala ukuqulwa. Lona uSihle Ntshiza ovele kafushane enkantolo yesifunda iScott Beck ebhekene necala lokudlwengula aphinda bulala indodakazi yakhe uSinesihle Khathi owayeneminyaka eyisikhombisa ubudala wasemahlongwe eplazini eMkhomazi kuward 99 ngaphansi kwamasipala iTheku. Umsolwa kuthiwa wasebenzisa isihluku ukwenza lokhu njengoba umndeni uveza ukuthi umntwana wayenezitishi cishe umzimba wonke okwakusolakala ukuthi ubegencwa ngobhushu. Umndeni uphinde waveza ukuthi umsolwa wayenakho ukumhlukumeza umufi njengoba ayeke afike enemvimbo emzimbeni uma kade esuka kuyena. Umsolwa uvukelwe yicala lokutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nezinhlamvu ezingama21. Inkantolo iveza ukuthi ngaphambi kokuba kuqhubeke ukuqulwa kwecala lamsolwa kuzofanele kuqedwe lonke uphenyo lwawo wonke amacala abhekene nawo. Kuzokhumbuleka ukuthi umsolwa wayelaqaza ibheyili ngakho ngaphakathi ezikhindini. Amaqembu ezepolitiki ahlukene okubalwa iANC, IFP kanye namalungu omphakathi abephume ngobuningi besho ngazwi linye ukuthi bafuna umsolwa athole isigobe simfanele ngalesi senzo sakhe sobulwane. Icala lihlehlela umhlazi ngama27 kwezokwethwasa. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisenkantolo eScott Beck. Umqhudelwano weKZN Premiers Cup ungase ke ukhombisa inhlaso ongase ke kulindelwe emaqenjini aKwaZulu-Natal adlala kwiBetway Premiership kule season ka2026-2027. Lokhu kuvezwe undunankulu waKwaZulu-Natal uThami Ntuli ngenkathi kethula lemidlalo ezogijinywa esikhundleni zemidlalo esemalokishini aseThekwini okubalwa kwePrincess Magogo kwaMashu kanye neSugar Ray Xule Claremont ngempela sonto yomhlazi ngama25 nomhlazi ngama26 kwephezulu. Kuqhathwe amakilabhu azogadulisana kumqhudelwano weKZN Premiers Cup. Le midlalo izovulwa yiLamontville Golden Arrows esoshukana neMilford FC. Through the 2026 edition of the KwaZulu-Natal Premiers Cup, the 7th administration is creating a platform where communities converge, where young people find purpose, and where excellence is cultivated across all social divides. In these spaces, sport becomes the language of unity, discipline, and mutual respect. This year's edition will showcase the very best of KwaZulu-Natal football. 5 of the province's top flight sides: Lamontville Golden Arrows, Amazulu FC, Durban City, Richards Bay FC, the newly promoted Milford FC and Midlands Wanderers. They will all go head-to-head over a 2-day showcase from 24 to 25 July. Undunankulu uqhube ethi kukhulu okuzozuzwa abantu basemalokishini ngale midlalo.
The choice of venue for this year's edition is no accident. Princess Makoko Stadium in Guamashu and Sugar Ray Kulu Stadium in Claremont Township were deliberately selected because our rural and township communities are central to our long-term vision, not an afterthought to it. Schools play a vital role in promotion and development of sports in our province. It is against this background that, as a build-up to the Premier's Cup, coaching clinics will be held in schools around eThekwini, bringing players and coaches from the province's top clubs directly into classrooms and onto school fields. This initiative speaks directly to our vision of inclusive sport development, one that reaches young people both in and out of school, in the townships. Kanti lo mqhudelwano wesekwa ngungqongqoshe wezemidlalo ubuciko namasiko esifundazweni. Ngiyajabula ke ndunankulu ukuthi bakhombisile ukuthi nje abekho Vikizembe. We have got 3 teams that are going to be in the top 8 and also in a comfortable zone, Richards Bay. Now we have added Milford. Milford abekho nje Vikizembe. So when you get there bafana bakithi nazi ukuthi wathi babukhawula abekho Vikizembe kwaZulu Natal. I-relegation yasikhuluma nokuyikhuluma, we don't relegate, we promote. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze-1 KZN TV. Ngibika ngiseThekwini. Umasipala wasoLunde enyakazi nesifundazwe umemezele ngokusemthethweni ngokufaka kwagesi endaweni yaseziganweni nasohlalini kuWard 14. Lenkontileka ke izolekelela imizi engaphezulu kwekhulu kule ndawo kuba ikwazi ukufakeleka ugesi. Ekhuluma ke sithangabeni sabezindaba uNtshangase uveza ukuthi ke lenkontileka izovula amathuba amaningi emsebenzi kule ndawo. Injabulo bebhala ebusweni kumphakathi wakwa 14 oLundi enkathi umeya egcizelela ukuthi ukufakelwa kwabo ugesi kume ngomumo kade unqenqe umphakathi ukuba ubambisane inkontileka zokufaka ugesi kule ndawo bangaceli phansi izinsiza kusebenza zale nkampani. Ubambisane naye uzokontileka, ubambisane kakhulu naye. Ingabahlukumeza abantu abazoletha intuthuko endaweni sezwana. Imaterial yofaka ugesi asibe amaphoyisa sonke siyigade singayintshontshe ngoba ingeyethu ugesi ungowenu sezwana mase sizokhanyisa kugesi ke sengiyobuya futhi ngizosho ukuthi sicela ukuthi ke nawo urobhe ugesi akazi umuntu omanje lokho ngoba mase sizokhanyisa yokuya ngizothi ngicela ngawuthunguluza ugesi. Kade ubeke wathi bebe nenhlanhla ngoba yona wade bakwazile ukuthatha kuyo izindawo ezimbili ezizofakelwa ugesi kule ndawo. Sinikezwa amandla kulonyaka ukuba sifakele abantu noma imizi engu-474. Kodwa nina ngithole inani eliningi lina 114 ngoba umuhlanganisa eganweni u64 hlanganisa umhlalini u7 wenza u134. Yonke imizi le eminingi la izoba nawo ugesi. Ukuthi lokhu saqalisayo la kunamasola sebekholela ke nini engawatholanga amasola sebethola ugesi kwempela. Kade ugcizele wathi kuyothi kuyoqala ukhetho lohulumeni basekhaya kuyoba sekuphothulile ukufaka ugesi kule ndawo. Lo gesi lo ngikhuluma ngawo kuyothi ngivoke ukukhanya. Kuyothi ngivoka nge-4 November uyokukhanya. Ungenzakalanga lokho ngibuye ngizosho ukuthi inkinga ibeni. Ngoba khona isokontileka ungithembisile ukuthi uthi shaya November uyokusukhanya. Okuhle kakhulu ukuthi namathuba omsebenzi azoba khona.
Asiphinde futhi seyitolo sibe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba zo1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona behamba phambili osukwini namhlanje. Abakaluthuli basha amakhala ngenkosi entsha lihlehlile lokubulawa kweIFP emfolozi kanti ubaba kwelokunukubeza nokubulala indodakazi. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli 16.30 maqhathiswa nedola laseMelika libe ku 21.88 maqhathiswa pound waseBritain libo 18.64 maqhathiswa neeuro laseEurope igolide lona $4,133.44 ounce olangahluzo wona $76.30 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Izitsephe zabagijimi baseNingizimu Afrika ebangeni ka10 km uStefan Mkoka noKabelo Mlawuthi zimbagangeke ngokuphinda sikadulisane nensephe yaseUganda uJoshua emjahweni webanga iApsaranyo City Durban 10 km ozogijinywa ngesonto ngo7 ekseni eThekwini. Lona ke ngumlenze wesithathu walomjaho owokuqala ke ugijinywe eGqeberha ngoMarch kwawina ke uAdrian ngesikhathi esu27 minutes 47 seconds kwabesifazane kuwina uBrenda waseKenya ngesikhathi ke esu30 minutes 15 seconds. Umlenze wesibili walomjaho obekumele ugijinywe eKapa ngoMay wabhutsha ngenxa yesimo sezulu esibi. uAdrian waseSeries eWestern Cape ogijimela iHawkers Elites eUSA nguyena ke uphethe irekhodi leApsaranyo City 10 km ngesikhathi sika 27 minutes 28 seconds eliqophe ngoApril nyakenye eGqeberha. Kulomjaho ke wangesonto uMkoka weHollywood Athletic Club nomlawuthi weBoxer Running Club bazonqomana ke noJoshua ngemuva kweminyaka ke eyishakalombili. Nasikisimo sezulu esikalendeleka. Bukeli siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje nanawe ke sokuphinde sihlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile